ngiyakubingela baba. Gatsheni njani? Sikho kanjani? Siyaphila xhola. Siyaphila. Kumuntu mhlawumbe uqala ukubona ngathanda ukuthi akwazi ukuthi mhlawumbe ungazethula ukuthi uba ngisikhuluma namhlanje kuze ngoyamamedi. Boyabenyathi umthembeni okhuluma naye okaZulu eBhanganomo ekhakithi imizi semvulamlomo nginyusi yesizwe kwaMandlakazi. Yebo. Mhlawumbe njengoba sikubona namhlanje ulapha yini eyenzeka mhlawumbe ungabe umbukela esithombeni okuyikhona bekwenzeka namhlanje lapha esigodlweni senkosi. Besize lapha ngomsebenzi wesilo ehlele ebize ukuthi sibasa amadoda la ibikhalaza khona ngezinto engaphathekile kahle ngazo uzoxoxa nesizwe sayo ukuthi konje ingaphuma ibhekephi mangabe ifuna ukuthi kube nesixazululo kuloko nangempela kwenzekile ke Boyabenyathi kwenzakele kahle. Yebo, abantu la kakhulu lapha sike safaka amavideo wakho bakwazi ubonga inkosi yakwaMandlakazi. Mhlawumbe ungathi xaphu inkosi ongayikhumbula noma ungathi esihlalweni noma engaphambili. Ngala kwethu ukubonga amakhosi kwaMandlakazi ngiqala ukubonga kodwa kusukela kuMnguni kuze kumalandela kuze kuphunga kuze kumageba kuze kuyofika kule busayo inkosi ebusayo kuBhekintinta. Inkosi yami yebo uma ngisho mhlawumbe ukuzwa kunjani kulomsebenzi owenzayo kwi-age yakho ukwenza umsebenzi njengalona omkhulu kangaka kuba inyosi yenkosi yesizwe. Cha kungiphatha kahle futhi wami ngoba kuyisusile ilevel lapho bengikhona kwangisa kwenye level lapho engekho khona njengokuthi ukusondela eduze kwenkosi ucizela kakhulu ukuthi uhloniphe nolimi lwakho uqaphele nendlela okuyiphatha ngoba ngisho ngathi uyaphazama abantu bakubuza abantu ukuthi wena uhamba nenkosi ngazi wenze kanje. So kungiphatha kahle ngoba ngikwazi ukuyiqoqa kakhulu ukuthi ngihloniphe ngaphekwa lokho kade ngihlonipha khona. Mhlambe mntwana sesiphetha amazwi akho ngoba sike safika savakasha kwaMandlakazi sayibona inhlonipho abantu bakwaMandlakazi abayinika inkosi yabo. Mhlawumbe ukweluleka nje abantu abayintsha emhlabeni nje ababukayo nakwezinye ifunda ukuthi inhlonipho ibaleka kangakanani mhlawumbe. Gatsheni yabona ke Boyabenyathi zonke izibongo ezikhona noma imindeni ekhona asikho isibongo lapho ngazange bebikho khona iqhawe elafela ubukhosi. Ngamanye amazwi Gatsheni uma ungabuhloniphanga ubukhosi ujikelwa ihlozi lakini ngoba kwaNdlovu nje kukhona insizwe ezalala ibele ubukhosi makwajikela ubukhosi wena umsama wakho uxaba nawe ngaleso sikhathi. Manje besingacela vele ukuthi intsha mangabe ifuna inhlahla ihloniphe kakhulu ubukhosi mawuhlonipha ubukhosi lonto leyo icontain iphethe konke ukuthi unobuntu futhi uyaphatheka noNkulunkulu longabonwa wena uyamthobela ngokuphelele. Mntwana mhlambe ungathi xaphu ngomsebenzi wakho mhlawumbe uthithi inkosi esesihlalweni usintshontshe nje inkosi masingathi inkosi esesihlalweni ngala kwethu noma kungidabula kakhulu uma ngibonga ibonga zenkosi ngoba ngiyakwazi ukuhlupheka kwayo idlula kwezinkingeni nazo zonke izinkinga ithwele izinkinga kodwa nje ngisho kancane ngithi impathe enkulu kwaMathandela lele thandela umusa seqathaqatheni akaze aphuma umkhwitshe wathi sengisaba injongo sezinkulu sezingivalele kanti wesaba izindlu zomntakajama ukuphakama uncwadi zabonile ekhukhini koshani kwethu inkungeza nemvula kamaphitha sihlahla somnyezana masikise lecede sawela umngeni zabaleka zonke ngamagasa sagqwala umashu vala sitenkanu sala mavevana uvale ngesentuzo zingawelele nani akasana kuyayithola sekosiza inkosi umzonjana ayibuyisele kubo kaNongoma intenga ngani intenga kusuku Mandlakazi inkunzi esijingo sibomvu ngiyakithi eBhanganomo ipindi inkosi ayiqedwa. Qhawe lakithi.